Nazi nazi nayingcwele. Hawu. Makadunyiswe uJesu Kristu. Siyisizwe esiyingcosana. Umbhalo usho njalo uthi isizwana esiyingcosana kodwa esikhethekile. Isizwe esingcwele esikhethekile. Yithina la. Namuhla siqala inkathi yokuthi silindile. Angazi nawe YouTube ngithi namadatha idatha noma Wi-Fi. Khona nje udumo khosta bethi hlalani nilinde nithandaze. Isikhathi nje sokulinda. Asilindile into eningi. Silindele abazosivakashela emakhaya. Ngithi mkhulu, gogo, iy'ngane seyivalile esikolweni. Sofika emakhaya. Wakuhlala ulinde bakuvakashela abazukulu. Lapho uvakashelwa khona abazukulu, mkhulu, gogo, awube nothando. Mkhulu waka iba le lerato. Ngoba ninawo sonke sidlulile ey'ntweni kulo nyaka. Unyaka wesihawu sidlulile ey'ntweni. Salahlekelwa ngabantu esibathandayo. Sabakhulekela futhi nabanye esibathandayo ngawo lo nyaka. Saxabana nabanye. Namanje basikhulumisi nje. Kodwa thina singabantu bethemba. Thina singabantu bahotso. Thina bathu balerato. Nokho singasikhulumisi nje ngokuthi sikhiphe amagama abuhlungwana. Ungazi emhlanganweni wethu ukushisa kangakanani. Ave kushisa semhlanganweni. Asibone nje sigqoke iziphika nje siba bahle kanje sigqoke namahili. Kuyashisa. Khona abasikhiphayo emkhulekweni. Sizokhuleka nje endlini yenkosi. Ngoba sisiphenduke ukuthi bajabula kakhulu. Kodwa endlini yenkosi usunezoni wena, usunabantu ongabathandi endlini yenkosi. Lapho mina nawe sizokhuleka khona la endlini yenkosi, khona abantu ongasabakhulumisi wena. Khona nje umoya wakho nje othi mina angithinteki, angifisi nokusondela kubani endlini yenkosi. Cabanga endlini yenkosi ukhethekile kangaka, uyisizwe esiyingcwele, ubizelwe kwimfihlakalo zasezulwini. Khona abantu abakhulumisi wena. Lapha endlini yenkosi sisizothandaza. Sawuqeda unyaka sawuqala futhi. Uphelile unyaka of ESC. Waphela unyaka of the Jubilee year. Waphela i-cycle ye-liturgy from A, B and C. Sayivala. Mose sibuka nje i-liturgy yethu namhlanje siqala unyaka omusha. Siqala ngesihawu sikaNkulunkulu. Asikhathazeki ukuthi ubani ongaxolile. Asikhathazeki ukuthi ubani ombambele iqu. Asikhathazeki ukuthi nasekhaya Umama umkhulumisi uyindodana, uwunkosazane wasekhaya. Namhlanje wesiqala unyaka nje socela nje izibusiso ezintsha. Socela nje isihawu esisha. Socela nje amandla esizwe esingcwele esikhethekile. Akukhetheke kunawe. Umoya oNgcwele ukwazi ukusebenza empilweni yakho. Isifundo sesibili ngoba phela thina sesingenile kwi-festive season kithi. Ngiyabonga, ngiyavuma ngisho singene kwi-festive season. Yazivume wena wena. Angangeni abanye. Beningephi izolo? Nginibuze, beningephi izolo? Sesingena nje kwi-festive season. UPawulu umpostoli uthi angingaminzi konke esikwenzayo, asingaminzi, asingahambi nabantu befestive kuphela nje, asingashabalali nefestive. Let us not become i-statistics yale festive. Ukuminza kwethu yasixwayisa uPawulus, Paulus, umpostoli Paulus yasixwayisa ukuthi khona imoya evungamayo ngalesikhathi. Lapho ivungama khona imoya yobumnandi suke siyikhohlwe thina, suke siyikhohlwe ukuthi njengoba siphila nje enyameni singabantu benyama, sifuna ukwenzelela kakhulu. Uyasixwayisa-ke umbhalo wesifundo sesibili, singaminzi, singakwazi ukuqhubeka ngezinye izinto. Asiphileni sithande impilo yethu, sihlale silinde. Lanti ivangeli lisho njalo, asihlaleni silinde. Ngoba phela na naye umninimuzi lokuthi uyakwazi ukuthi isela liyofika nini, bengafisi ukuthi indlu yakhe ifotshiswe. Nathi abehlale silinde lapho sinatha khona, sijabula khona, asikhumbule ukuthi silindile. Silinde ukuza kweNkosi. Silinde usindiso lwethu. Silinde amandla amasha. Silinde izibusiso ezintsha. Silinde ubukhulu bakhe nobuqhawe bakhe nobungqungqushe bakhe ey'mpilweni zethu. Ngoba phela ukuthi uNowa weyazi uzamcolo uyeza. Abanye babephila noNowa babethathana. Beyiphilela nje beyijabulisa bengazi kwenzakalani. Bethi ha siyobona mzukwane. Wafika uzamcolo. Yasho umbhalo oyingcwele. Wafika uzamcolo. Bengalindile, bengazi kwenzakalani, ngoba na babejabulela nje, beyiphilela nje impilo nje. Thina umbhalo uyasixwayisa, asihlaleni silinde ukuza kweNkosi. Lapho sijabula khona, asijabule sibuyele nganeno, sikhumbule ukuthi thina singabantu, re batho abayemethe Modimo, re batho abatsetsileng hore re ne mo. Sathi uNkulunkulu namhlanje angakhona lapho igrasiya lakhe isishintshe nje iy'nhliziyo zethu. Asiphe amagrasiya ukuthi inhliziyo nabazivakashele njengokuvala iy'kole nje. Ungathethi wegogo, ungathetheli isinkwa ngoba sokhumbula ngalo ukuthi ugogo wethethela isinkwa nje. Iy'ngane lezi vele ziyadla, vele zohamba zodlala zibuye zidolile. Oke nje ubona umhulu unalelo lerato. Oke nje ke mme mme ba rona e re tsebang hore ha if ya kume ah yebo ungathetha ukuthethela kokunye ungasithetheli isinkwa gogo mkhulu mzali sokuvakashela ukuzala nje sifuna uthando lwakho sisomdala bhuti ovula inhliziyo Singabantwana nje sivaliwe igole sovakasha and sifuna uthando lwakho. Sifuna leli themba esikhanyisele libonakale nakuwe mama wethu. Awu leli themba lokuthi unothando, leli themba lokuthi unenjabulo, leli themba lokuthi nalihonco yilona leli elenza thina nabazukulu sokuvakashela futhi lona leli themba nalolu esokukhumbula ngayo. Khona omunye umfati akade simfihla nje ey'nsukwini beshumayela ngephasika lokugcina. Eshumayela ethi ha abanye bethu abanye bethu sidla iphasika lokugcina. Wahamba kanjani ngephasika lakhe lokugcina? Abanye bethu sidla uDisemba wethu wokugcina. Njengoba lo December nje lo ake sikukhumbule ngothando. Sikukhumbule ngobukhona bakho endlini. Sikukhumbule ngokuthi uthethe kodwa wasibuyisela nganeno mese sekhaya sisekhaya. Sikukhumbule ukuthi njengoba nje ukhuleka udlulisa lo mkhuleko every Sunday iwona osondeza osondela ukuthi sizokuvakashela ekhaya. Gogo wami, uma wami, mzali wami, obe nje ngithanda. Lapho ngidlula khona nje nangendlela i-festive season. Obe nje la i-oros, i-oros ayibizi. Kuna abanye bethi athi mina ngiphuza 100% juice. Mina-ke ngiphuza i-oros. Kuze mina ngikuvakashele, sidlule kamnandi nabazukulu babone bayaphila nawe nothando. Osithengele i-oros senze iy'keda. Sengiyisiqeda nje malolu hop sihlalele nje egcekeni sikwazi ukuzwa lolu thando onalo nawe nawe lolu thando onawo ukwazi ukudlulisela kuthina thina bantu bakho thina sizukulwane esisha esokuvakashela Oros isiqeda ave kushisa kulezi nsuku. Namhlanje sikhanyisa ikhandlela lethemba. Masibeni ngabantu bethemba. Masibeni ngabantu abaziyo ukuthi noma kunje ngehlezi kunje. Noma kunje asiminzi. Noma kunje asidluliswa izivunguvungu zempilo. Ngoba njengoba kunje sihlale silinde sithandaze.